Rasem! Rasem! Rasem. Santse tsamaya gae. Santse tsamaya go gae. Bona fela ka tshantse o entse mo tapolong. O ka bo o peleletse o tlo nkopa pelo tsa madi a. Anke be ke ikwetse ka go. E re go bolelle ge Rasem. Ke re a gona le tavern A1 e ba tlo dumelang mo yona. Ai. Ona tlo thole o underrated man Rasem. Fuck man. Well, the tavern se kana makgolo wa mabedi mo for Orlando fa. Jaanong ke nwele ko di tavern tse masome a mabedi. So go na le kgonagalo ya gore go na le di tavern percent ya masome a robongwe tse ba tlang tlogelang gore ke nwe ko teng. A go rutega gona o rutegile utlwa. Mara Jay's dom. Jay's dom. E modimo e etsang tswa gaka man. Bona gore o etsang man Rasem. Man o tlo batho ba ke mabotolo man. Bona gore o irang fa yanong man. Hey, usindwanda. Hawu. Kwenzakalanda. Tlogela man. Raton. Uyazi uRasem man ngathi sekabuhle kakhulu. Tlogela diotse man. Lategan. Kom. Akona la bofelo ya next. Kom. Lategan. Ewan. Ako tulisa ko wena. Ewan. Lategan. Bals. Ako bereka na lo wena nna. Ebile ke go tlogela. E ke lo jo iso e. hawu mondoda kwenze njani madoda oya hayi
Can I come back? Zola, phone. Ithini ifoni yakho Sam? Ngiyayixhoga ekhaya. Ungathi ubuza umuntu orongo ngoba umuntu nomuntu apho nefoni yakhe. Unefoni yakho nami ndinefoni yami. Zola toothbrush. Zola. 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 Amara bafethu lento yamaholiday idlala kancane dog. Bengimele ngaba amaholiday aba unyaka or something. Then next year sit holiday. Leswa ngivele ngasiyeka isikolo mina nje yami. Deswa udongo. Exactly, izo lezo. Let's fresh my car. We didn't talk. Move. Hey, man. Mana susendo rubbish lapho mani wena. Esusa le trap yakho. Ngiyabanga. Susa. You just don't get it. Yiso lesikole. So, you guys decided to just bring me back to this torture? Ukhumbula ukuthi wena uxoshwe ikolweni ezi-8 in 4 years. Yeah, then just homeschool me. Morris, it's easy. Just decided to just drop me off in this Yizo school. Akukho kubi kangako. Y'all just don't get it. Just don't get it. So selfish. Amanda. Manda? khuleka olethu ku-right Oh, sharp. Yabo ma ngicabanga ukuthi ngiphuthume ngiye eklasini. Mntanami ngiyazi ukuthi ubhizi kakhulu ngey'fundo zakho kodwa-ke phela ungakhohlwa ukwenza abangani. Na udlale nje nezinye iy'ngane. Mhlawumbe kulethemba ingane enhlanhla ma. Oh, mfana wami. Thana singawo. Okay. Silafi. Amba kanje. Kanti njani? Like, baby yanibona nti mngakanani? Ezi zinto zakho zizondenza ngibewesi. Yazi ukuthi mina emehlweni amakekho umuntu omuhle okudlula wena. Wena umuhle ongathi ilanga liphuma phezu kolwandle ekuseni. To be honest, like, ndayiva lento ithetha yena. But like, into engihlezi engqondweni yami right now is that ndifuna lo mntanakho aphume kum so that now I'm like ndikwazi uphila ubomi bami njengabanye abantwana. Wazodlala wena. Wakuphuma lo mntwana ngifaka omunye. Faka omunye one time. Awusondela indoda ithi ukudla maze wona. Hey, babalo, eklasini wena. Chaklas, asike renkeni. Hey, thatha le moto yakho eklasini wena. Asiya wena. Wena start. Hey. Shesha wena. Lokhu bhabha la uney. Yeah, that's December vibe. They really went out of those girls. Yeah, I schooled them. Ngiyabuyani ngizongithola ekhwathi shap. Manyera. Stay. Mr. Pale. Ukhohlelo kizo lebusuku. My head. I hope I didn't. Cha, lutho se.
Okay then. Thanks, Mandy. I'll see you in class. Sure, sir. Banumzane, ingapha sikona ukuqala lesikolo sigqekezwa, Mseshu Madondo mina angisazi. Phitheni ikhanda manje ukuthi ngempela kumele kwenziweni. Angisazi. Aziyana into eniphatha kakubi ke mina le ukubana lokho sithengela le department equipment. Kodwa isikolo sethu sihleli njena sona singumgquzi kwi-maths ne-science. Manje ucabanga ukuthi isona sathi senza ukuthi bafele ukutshontsha kwe-equipment? No, all I'm saying is that year in, year out, the waste nje imali apha kule department. It's a combination of a lot of things. You know, if it's not the students, it's Lela Nila, Le Jodi, Usem Mupageng, ehleli nje umncilile. Akazazi noba uyaphaya okanye uyabuya. Yes. Akakonixelele principal. Abantwana uzabafundisa njani to solve u-X kodwa wena uqala uqakwe into yakho yokunxele. Asivele siyithathele maths, science, sivele silibale tungayo. Kanjani? Hayibo. Umzekelo lethu ulwazi. Bavele bathatha lo maths ne-science bayilahlela pha kude bafaka idrama. Abantwana babo abapasi ngathi bayaqhayisa. Angizwa kahle le. Kodwa ngoba ngiyahamba mina ngempesheni ngoyidlela imali zami. Futhi ke lesikole sobe sesiyingane yakho. Hayi ke. Utsho endodeni principal. Ansuka nje kuyasemba. Zawuthetha no Absalom from the district. Amen. Inhliziyo yami ikhathazekile kakhulu bafundi. Nginesiqiniseko sokuthi seniphinde nezwa futhi ukuthi phinde kwagqekezwa wathathwa zonke insiza kusebenza. Ezezibalo, ezobuchwepheshe, labantu abazange bashiye ngisho isicucu sesikhahlamezi. Khona labantu bezosheshe baboshwe. Bacekela ikusasa leni phansi. Abafuni ukunibona niphumelele. Into engicela ningisize ngayo ukuthi bakhona nikuthola emphakathini ukuthi obani abenze lento. Nilethe la. Sise emaphoyiseni. Shani nami ngizobona sesikhuluma ibhandi. Hayi, yabona into eniyenzayo. I-office lami livuliwe bafana. Ngizoniqondisa igwegwe. Njengoba benazi ukuthi Bulate sir. isifundo se-life I was rushing and ngifikile nakho. asinawo uthisha. Bani bayi-pregnant. Utye yona uyekele into yoba uphetha nomntwana. Unokabhala. Ezimnandi-ke zithi sesinaye uthisha ozofundisa i-life orientation. Ngizomemezela unkosazana Tengiwe Gama. Hawu, amafiyo esikole Senzo. Wesenzo nethimba lakho lapha. Angiyifunde lonto. Othisha lapha abazali beni kumele nibahloniphe. Hawu. Njengoba nazi ukuthi nginephini. Osezoba ke inhloko yalesi sikole. Umnumzane Mthembu. Uyena ke osezothatha lesi sikole asisuse la ngisibeke khona ayosibeka ezingeni eliphezulu. Engicela ukuthi ningakhohlwa nanini okuzonibeka empumelelweni. High discipline, determination and dedication. Ngiyacela abantu abami ukuthi nizimisele. Themba la kusasa imfundo yenu. Akukho kunye ngani zami. Siyanithanda. Siyohlala sinithanda futhi impilo yethu yonke. Ningasiphoxi. Ngiyacela. Amalanga wafani yodlula nalemene. Ungakale mama. Amalanga wafani yochika nalemene. Ungakale mama. Amalanga wafani yochika nalemene. Ungakale mama. Amalanga wafani yochika nalemene. Ungakale mama. Gegere wasota boy. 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 Gegere wasota
Even more good news. Ndibathele tsupheke into yobana i-maths ne-science zazithatha ndizilahlele phaa kude. Khange bengaphesheya principal ke kuloo nto. Akabanga nokukhiqiza nje nyana. No, not at all. Naye uyatsho into yobana njengeleader ezawungena ithatha isikhundla. Uma ngaba nee-ideas zam noko zenza isense, he'll endorse them. Nami sengilungisileyo kwi-district. Okay. Sesimngaweke nje ukuthi usubmite. Emva kwalokho yonke into mayihamba kahle mnganami. Know this. Sizoyenza imali. So how much are we looking at? The first tender, perhaps? 5.5 to 6 million. Oh, music to my ears. Make sure i-maths ne-science ama-results awahlale phansi. What's my name? Sit down, Guli. So this is important. Ematatazela. Sana kuvula boy hlala phansi ungatatazeli kuseni. Hlala phansi. All right, calm down, class. Firstly, we have a new student in our class and school. Amanda, please stand. I actually prefer to sit, thanks. Guys, please, be nice to Amanda. Now, can anyone tell me what this is? These are your exam papers from last term. You all failed with the exception from Nkuli. Unfortunately, the class average was 25%, which means that you are not ready for matric next year. Because maths is part of life. Asidingi maths. Like ama-equation and stuff. Don't excuse up more for car. Nkuli, would you care to inform your classmates on the importance of maths in life? And that they're planning to phase out maths and science. What? Where the hell did you hear that? I overheard Meneer Moses. What's this I hear about maths and science being phased out? Samuel, isigungu sesikole sesivele savumelana ukuthi hayi i-maths ne-science out and abomnyango bayavuma ukuthi ayibe out ngenxa yakho njalo. You have to give me a chance. I mean, the year's over already, and I need time to turn things around. This school is the only school that provides maths in Orlando, and some of the students here actually enjoy it, and some are good at it. Leculo kade wawucula for 5 years ungitshela lona. Kodwa kusasa ke ngihamba nginomhlangano nomhloli nezinye izikhulu zikahulumeni. Ngizozama nje ukuthi okungenani ke bakunikeze noma u2 years. Thank you, sir. Thank you. Ayikho indaba yakho. Suka. Ubala loyo. Yeah. No, yekele kumbona yonke loo nto leyo. Mr. Mthembu, se. Kodwa ufuna lapha yakhe. Yintoni? Ufuna ntoni? Mina lo ngibuza njani uba ndifuna ntoni? Angithi uthi uyadlabela namhlanje. Equipment ibe phaya. Ishabalaliseni. Kahle kahle angizange ngisibone isizathu sokuthi ngishabalalise yabo. So ngivele ngacabanga ukuthi yabona mase ngayi-recycle. Hayi. Recycle what? Shabalalisa yonke laa nto. Oh, okay. Izimali yakho. Hayi ngiyabonga Nkamla. Akulingombise lona. Business partners. Sharp, Mr. Mthembu.
Sotle ke phoso yami. Le fa go le jalo, ba ntse ke dire botoka. Ke tsiamisetse baithuti ba me, mme wa gago le wena. Go fela jaanong. Mthembu. Muzi. Awuphume manje. Awuphuma ungazonkakela phuma manje manje. Yazi ukhona. Hey wena. Ungazongena ngathi ungena ematshwaleni isesikoleni kuyahlonishwa. Ye lalela wena. Anginalanga lonke ne. Angisanga kuwe ngifuna umuzi. Umuzi akekho. Lalela. Igama lami nguThendo. Tshela umuzi ukuthi ngithe wenja. 20,000 wami angeke uhambele ubali yeso. Umtshele. Kwenze njani? Wena tshela umuzi ukuthi ngithe mangawutholi lo msebenzi uzobona ukuthi indaba injilala ngaphandle ikati la lendlela. Uyangizwa ngithini? Kwenzeke ntoni Prince wami? Uyamazi wena uThendo. Julius, I'm a teacher, abantu abaninzi bayandazi, but asoze ngibakhumbule bona. Awukwazi ukuthi umkhohle uThendo. Ngoba uThendo uthi wena udle inkulungwane zakhe zama-20. Wasumthembisa umsebenzi sigebengu ndini. Ngifuna ungichazele. Ngifuna ukwazi ukuthi lokhu bugebengu waqala lini ukubenza futhi ubenza nobani. No. Phendula. Sir, please. Ngiyabona usokhukhuma lo itshathwana usobe uthisha inhloko kuphi khona. Khohlwa. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngiyahamba. Yabona ngiyakaba umnyango ngifuna ukuthi ngifike ngibatshele ukuthi wena uyitshathwana usile wena. Hey, ungalingi ungithini? Julius, wake up. Julius. Oh, shit. Julius. Salantse. Tse ke nagana gore re tlhoka go bua. I'm leaving. Sola. Ka go go back. Are bua kasi. Ndiyayazi uNomhluba ngumntanethu. Ndiyayazi uba akasekho. Kodwa ndizokwazi ukuhlala apha mna kule ndlu ndibukele wena Sam uzitshintsha uzibulala ngotywala. Ke butlogetse. Isixolo sami sisenzile. Ja. Ka go go.